Kuko uzebaba wakhe. Baba. Uqhamuka njengoba sezoqhamuka sezofuna ubaba wakhe nje. Ngiqhamuka wena umhlanganiswa yini nomndeni wami umhlanganiswa yini nomndeni webaba uyazi ekhaya Owani umsindo ngapha. Owani umsindo ngaka baba ubuza madana yakho mina Khabazela Mina Stella baba kwenzakalani ngawe Bawutshe bafungeke bafutha ukukhuluma kanjani bambile bafutha ukukhuluma kanjani bambile bafutha indaba ube nonyo ngaka ngoba uyazi ukuthi uantu usashonela uyena umuntu ekade emdala ekwazi ukuthi asinekekele uyena ubaba lo kade semdala kufanele ukuthi asinekekele kodwa wena wahamba naye nawe baba uyathula nawe baba uyasanda kodwa uyahola ukuthanda uyasithanda baba uyahola udadewenu washona udadewenu weza ukuzombheka ngimkhiphe ngomnyaka baba Ngeke ngizobheka wena. hayibo fanele enze kanjani ubaba Angithi manje nje wangixhelela ngisalungisisa isimo. Lesiphi isimo bonakala ngale makhaya bonakala ngale makhaya Awusazi isimo esibhekene naso nengibhekene naso njengamanje ngithi awungazi ngihamba nge-wheelchair. Okay Ukuthi kwenzeka kanjani ngoba wena uyabuza ukuthi ngikwenzeke kanjani ngize wena befanele ufike la ufike ubuza ukuthi baba kungani hayi ufike uzosilwisa njengoba Shouldn't I'm wrong mina no wrong kanjani baba umuntu mina Angisenadaba ke nezimali ke mina senindaba naye ukuthi afike nje ekhaya uyazi ukuthi uyena umuntu oshisela impepho lo ekhaya uyakwazi lokho impepho wanyaka hlala isikhathi eside kangaka ningamboni ushisela uba sizama ukuthi angaphila wena bo awufa amafoni asifaze ukuthi sikhulume naye phone ngena yakho go Facebook ufika negora namakhamera ufika negora kungcono ukuthi mazokuganga wemfana nembuzo mfisa ukuyibuza Khabazela akuyena unkosikazi wakho akuyena kufanele ngendodana nje obusungenela uzolalela umthetho wala. Khabazela usicelo uveza ukuthi sekuphela iminyaka yo6 ungayi ekhaya kuyiqiniso lokho noma kuselona iqiniso kuyiqiniso. Okay ke ngiyabonga ngogudi kade kuyiphasika bathi bazama ukufonela after isikhathi number yakho bengenawo bengakutholi kodwa bagcina bekutholile kuyiqiniso emkhabazela ukuthi izingane zakufonela zakucela ukuthi ngephasika uzokwenza umsebenzi sicela ukuthi ufike wabathembisa futhi uzofika ngeke afike khona ngicela ungilinde kuyiqiniso emkhabazela lokho Kodwa kuyiqiniso ukuthi bathi bafuna ukuthi ngifike ngize emsebenzini. Okay ngenxa yesimo yikho kungakwazanga ukuhamba nokuthi njengoba ngihamba nge-wheelchair nje manje akusahambeki njengaqala. Okay Khabazela ngihamba ngivele ngiye la ngifuna ukuya khona noma ngasiphi isikhathi. Wazazisa iningane ukuthi awusezokwazi ukuphumelela ngenxa ukuthi uhamba ngesihlalo. Bathi boqhamuka ubona ubaba uthi kulesimo busu uyangena uhlala phansi bese siyaxoxa wena mase uqhamuka uvulelo ngizokwazisa ngikuthatha phimfana ngoba ngiyasho nje ngithi inciko zena ingeni 6 years nawe lo 6 years nina niphungani nizombheka ubaba ngiyamnesa bonke ukuthi uyaphila nje bazombheka kodwa wena umlwisela ukuthi bazombheka kodwa wena futhi uthi lo 6 years uyedelela umfana uyedelela wemfana ufike nezigola zakho namakhamera ngoba zizokukhulumela la uyedelela mfana uyedelela okay awumhloniphi ubaba okay Khabazela mhlamba awusicacisele kule ukuthi ube ku-wheelchair into yanini yenzeke nini ulimala kanjani ngoba phela ingane uzange uzazisa mhlamba ngisona isikhathi sokuthi zilazi iqiniso manje engifuna ukubuza nje abantu nasuka ke emivili nezala sayibona le ndawo right kade sibuka nangaphandle kukanjani Khabazela umuzi wakho niyarenta kukanjani ubani ukhokhela le ndawo uthi baba ujabulele nje ukungibona after 6 years uzongitshela into engenza ngingajabuli yile ndlela owenza ngayo. Yebo. Uchaza ukuthi awuseyona le yangane yami engiyaziyo engiyizala. Kodwa wenye ingane. Kodwa Khabazela ingane amukho ezingakuzamile ukuthi zibuyelane nawe usondela kuzona. Akukho ingane ezingakuzamile. Manje ngikhuluma ngento yangephasi. Manje mina lo mzamo yazonke mina ngiyibonanga. Ngoba ngibheke nalesimo esibhekene naso. Kufanele mina ngivume ukuthi ngephasika ngizoba khona
ngoba ngivuma ukuthi ngizama uPhasika ngoba ngenzela ukuthi bahlise umoya ngoba bazijethi ngizofika ngoba nami angithandi kuyovela ekhaya ngihamba ngenqola kanje. Yabona ngalesikhathi simngcwabo uAnti. Alikho nanendibilishi yesente sayithola kubona. Ngisho ukuthi dudu, ngisho kwanaye lekufanele kuthiwa ngimbize ngomanga, ngeke ngimbize ngomanga mina. Hayi phela imali ayikaphumi, engakaphumi phela imali. Esebenza ngaleso sikhathi ngoba besasebenza. Makusuke besasebenza. Makusuke yesifo nje akuvelwa ngama. Besasebenza. Makusuke yesifo nje ukuphumelela okusuke kubalekile nizokhalisa. Phela bese ngesikwazi. Asitholanga lutho. Ukhabazela njengoba isimo sikanjena. Odokotela bathi abangayazi. Okay. Mazonda akuveli ngani ke wena? Ukhabazela. Ngimshiye nobani? Kanti uyolala inesifo. Noma kunjalo, ukhabazela ufuna ukudla, ufuna yonke into fanele aneswe. Uzokwenza njani? Uzosale nesoba ngoba niyabona phela sobabili. Nanokuthi abafoni yabona into abashoyo iphutha abafoni thina esifuphayo ngokufonela wena baba thina usifoneli siyabuya la nomalume ngizweni malume ambana abalekhola zakho amakhamera ambana ngizobeka sengimtholile mina ubaba la lo isikhohlakala lo mama safuni nawo ukuthi sami ngiyakwazi kodwa yabo baba cha omnika kakhulu khuluma nofweni hello nakho umhlaselwa la ikwami sifikelo ngakhamera nengola la uzothatha sihamba na yeba ngizocabana nawe ngicabana nawe yes wosifikela ngesikhathi bambamba ngekani bazomlanda bafike nabamakhamera nezinto kade base ngikhuluma lokho sizozwa kanjani ukhabazela unqabe ingane zakho siyahamba ngeke aphume la ukhabazela manje ngisho ngokuthi ngaba udadewabo Okay khabazela usazoza emakhaya usazoza kubafowenu ubonane nabafowenu uzoza kanjani khona lo okay ukuze umfethu ahambe nempendulo ngoba ukuthi sikwenze isiqedile senihlanganisile sinitholile la nikhona siwenza umsebenzi wethu saqeda khabazela ngokubuzayo sesihamba ukuthi khabazela ekhaya usazimisela ukuhlangana nabafowenu noma impilo yakho iphelele la izingane zakho azikhohlwe wena sitshelele lo